Lezike izindaba ze1KZN TV oyifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli. Nazi ke ihamba phambili namhlanje. Isilo sibambe umkhuleko kwaCeza inhlansi yethemba kumasipala waseMzumbe kanti bahlomule ngezitsiza abasakhulayo eMhlathuze. Isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini ehambisana noNdunankulu kaZulu-Natal amalungu esigungu esiphezulu abantwana basendlenkulu amakhosi kanye nezikulungwane zamabutho babe yingxenye komkhuleko wasentabeni kwaCeza. Lo mkhuleko kwaminyaka yonke wasentabeni kwaCeza ukhumbula ke isikhathi esibhlungu emlandweni wesizwe samaZulu lapho kumkhulu eNgonyama ekhona manje isilo uDinizulu kaCetshwayo ecela ukungenelela kaNkulunkulu ngesikhathi elungiselela ukulwa nalabo becheme nezitha zobukhosi bakwaZulu. Lona ke umkhuleko kwaminyaka yonke wasentabeni kwaCeza nokukhumbula ke isikhathi esibhlungu emlandweni lesizwe samaZulu lapho umkhulu eNgonyama esihlalweni njengamanje isilo uDinizulu kaCetshwayo ayekhuleka uNkulunkulu ngesikhathi elungiselela ukulwa nalabo babecheme noma babevukela ubukhosi bakwaZulu. Lentaba ke inomlando omkhulu wesizwe samaZulu. Silapha namhlanje entabeni engcwele yakwaCeza lapho uhulumeni wesifundazwe oholwa uNdunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli behlele lenkonzo enkulu kangaka ngokuhlonipha isilo njengoba sazi ukuthi isilo sasoSuthu sahlala kakhulu silapha entabeni silwa nempi yamakoloni ababefuna ukuhlwitha izwe likaZulu. Ngakho ke umlayezo kaPremier namhlanje ubusikhuthaza ukuthi singakhohlwa imvelaphi yethu, singakhohlwa ukuthi impi elikhulu eyenziwa okhokho bethu bevikela izwe nathi sinesibopho sokuthi siqhubeke ngokubambisana sithuthukise impilo zabantu bakwaZulu Natal. Cha usuku namhlanje lusuku olukhulu esizweni sikaZulu ngoba silapha isilo sasoSuthu esahlala khona iminyaka ethi ayibe mbili egedeni ihlezi nebutho likaZulu ihlezi nomntwana wamenya umntwana uNdabuko waba uyise omncane ngaleso sikhathi leso ngoba ngaleso sikhathi leso wawusukhona umoya othi uma ngenzeka isilo sasoSuthu sihamba emhlabeni umntwana wamandlakazi uyena osengaba iNgonyama. Ngalezo zathu kwaba nezathu zokuthi iNgonyama ikithi ukuzinza la emva kwalokho iphumeke siphuma sekiwa empini yaKwaNduli lapho ukabhekana khona uSuthu noMandlakazi. Ngalezo zathu ke leyo mpilo lendawo esikuyo ibaluleke kakhulu ngoba nenkolo lapha kwaZulu noma indlunkulu yafika yaphuma khona la. Indlunkulu yaqala khona ukuthi ijoyine inkolo yamasheshi ngoba kwathi sekwenziwe konke impi iseyicheliwe insizwa iseyishunqiselwe insizwa kodwa wathi egcineni umfundisi uHadebe wathi yena hayi uyakhulela eNgonyameni sekwenziwe konke kodwa uyafisa nayo ukuthi kube khona kushoyo noma kube khona umkhuleko abedlulisayo nangempela kuthiwa kwenzeka umfundisi lokho wasethi hayi senifathini igwaze libhece. Ngalezo zathu ke iyona umnyombo wenkolo yobuKristu yangena ngawo lapha esizweni swaZulu noma endlunkulweni. Yikho wesilapha namhlanje. Amakhosi asendlunkulu, abantwana basendlunkulu abamabandla ezenkolo ahlukene, amabutho kanye nomphakathi babe yingxenye yalomkhuleko. Uhulumeni wesifundazwe ubuyingxenye yalomkhuleko uthi kubalekile ukuthi sizwe sigcine imilando kanye nezinto ezingamagugu aso. Okokuqala nje ukuthi isizwe sikaZulu siyisizwe esinenhlonipho, isizwe sikaZulu siyisizwe esikhulekayo kumveli inqange ngaphambi ukuthi kufike inkolo yasentshonalanga isizwe sikaZulu siyakhuleka siyahlonipha siyamhlonipha umveli inqange siyasihlonipha isihlalo siyabuhlonipha ubukhosi ngako okuhamba phambili kulomkhuleko ovuselelwe isilo uMdlokombane noqhutshwa isilo esihleze esihlalweni isilo sethu isilo uMisuzulu kaZwelithini ukuthi ukuhlonipha okwenziwe ngabadala okuqhubezela umlando phambili okonga isiko okonga umlando okonga nobuthina njengesizwe sikaZulu. Ngakho ke lokho kubalekile ngoba thina sintu saseAfrika kakhulukazi thina amaZulu umlando wethu ubungaqoshwa phansi. Umlando wethu udluliselwa phambili ngezenzo ezizukulwaneni ezilandelayo. Umlando wethu udluliselwa phambili ngolimi. Umlando wethu udluliselwa phambili ngamahubo. Umlando wethu udlulisela phambili ngeinkondlo
ngakho lokho esikwenza namhlanje egameni lesilo sethu esihleze esihlalweni kuyikona kanye ukonga umlando ukuze iminyaka ngeminyaka uzohlala uqhubekela phambili ezizukulwane ezizayo eziyofika zibe khona emva kwethu. Yizeke noma ungangezwe lakhe isilo uMisuzulu kaZwelithini ebengeyona ingxenye lomkhuleko, kodwa ke undunankulu kaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi uthi ke konke kuhambe kahle ngaphandle kwesihibe. Sithobeke kakhulu ukubona abefundisi bonke bekhona beqhamuka emabandleni ahlukene bezokhulekela isilo, bezokhulekela indlunkulu, kodwa kakhulukazi bezokhulekela ukuthula nozinzo esifundazweni saKwaZulu Natal. Usotswebhu kumkhandlu wasemzumbu oguniseni likaMthaniya uSibongiseni Cele uthi ke nethemba lokuthi ke sekuzoba nozinzo kulwa masipala kuhanjiswe nentuthuko kubantu ziphele izinkinga zangaphakathi kulomkhandlu. Undosi usho kanjena ukulandela ukufungiswa kwamakhansela amasha kulomkhandlu anqobe ukukhetho lokuchibiyela bekungamawadi ahlukene ngaphansi kwalomasipala. Kuloko izinhlanzi yethemba lozinzo kumasipala wasemzumbe osogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu Natal. Amawadi ayisithupha kulomasipala abamba ukhetho lokuchibiyela ngeledlule kulandela ukuthi iANC yaxoshwa bekade ngusomlomo kuwonake lomkhandlu usibonelo Maphumulo kwaphinde kwesula kamakhansela eANC amahlanu nabe sejoyina iqembu iMK Party. Afungiswe wonke kamakhansela ayisithupha kulomkhandlu. Solemnly declare that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other laws to the Republic of South Africa. Lokhu ke sekucaba indlela eya ekukhanyeni ngokusho kukaSotswebhu walomkhandlu. Since ke sazi sonke ukuthi ngomhla ka19 kuJune of which it was last week besinama by election emawadi nawo 6. So kunamakhansela kayisithupha ebekufanele namhlanje siyiCouncil yasemzumbe siwamukele ngendlela yokuthi azofungiswa njengamakhansela asemzumbe. Uwenzileke kahle lo umsebenzi magistrate kwahamba kahle. Kodwa part of umsebenzi befanele siwenze namhlanje ukuthi sikhethe usomlomo womkhandlu wasemzumbe ngoba enye yama position ecritical esingenawo ngenxa yokuthi usomlomo womkhandlu wasemzumbe wayekade engene kulawa amakhansela ayisithupha ekade egcine exoshiwe emkhandlweni njengoba kade sinema by election. But ke lo msebenzi awenzekanga ngenxa yokuthi amakhansela esewonke aveze umbono ukuthi cha for usuku lanamhlanje ake kukhethwe uspeaker usuku ukuze kubukwe ezinye izinto ekufanele zibukwe, then kuyothi kwiCouncil elandelayo bese simkhetha kuspeaker esithi uzosithatha manje azosibeka ekupheleni kwethemu ngo2026. Selube lukhulu ke uguquko kulomkhandlu njengoba ke neqembu MK Party ebingekho ngaphambilini isingxenye yawo lomkhandlu ngokunqoba kuwadi 11. Mangibuka isimo njengamanje since umkhandlu usuphelele in terms of number of councillors. Kuyanginika ithemba lokuthi umkhandlu wethu usuzoqala manje ube nozinzo sikwazi ukusebenza kuyaphambili ngoba umkhandlu lo solo kwaqala ngo2021 obenazi inkinga ezininganyana okwathi ukubhekana nazo. Kodwa njengamanje I'm comfortable that kusukela manje kuyaphambili sizokwazi ukusebenzisana samaqembu ezepolitiki sikwazi ukugcina umkhandlu wethu stable ngoba akusilekeleli kakhulu ukuthi thina sidonsisane noma silo samakhansela ngaphakathi emkhandlweni abantu lapha emphakathini bona belinde intuthuko ngoba uma sesamakhansela sesirepresenta wonke umphakathi irrespective ukuthi uqhamuka kweyiphi political party. Usuku lokukhethwa kobuholo phezulu kulomkhandlu lusazomenyezelwa. Ezindabeni ze1KZN TV kubi kuphilana kaMzimbu ideleli bafokozana kaCebekhulu ngibika ngisemzumbe. Imeya kaMasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu Natal uXolani Ngwezi udlulisele ngesiza kusebenza kosomabhizinisi abasancane abasabafufusa. uNgwezi uthi lokhu ke bakwenza njengoba inyanga kaNhlangulana inyanga yabantu abasha ngakho ke ezinye zezitheleli sibhekene nabantu abasha ukwentula kwamathuba emisebenzi. Lezi ke insiza kusebenza zizobalekelela ukuthi bakwazi ukusidalela amathuba emisebenzi. Imeya kaMasipala waseMhlathuze uXolani Ngwezi unikezele ngesiza zokusebenza kosomabhizinisi abasakhula ukuze bekwazi ukuqhuba umsebenzi noma ibhizinisi labo. Lezi insiza zokusebenza zihlanganisa imishini yokugonda izinwele, imishini yokugonda utshani, imishini yokuthunga, amabhodwe nokunye okuningi. Lokhu ke kuzobalekelela ukuba ke bakwazi ukuzidalela amathuba emisebenzi.
Okuke esikwenzayo thina la eMhlathuze sizonikezela ngeinsiza kusebenza kulabo bantu abafisa ukuqala amabhizinisi amancane nalabo asebevele bewaqalile abafisa ukuthi bawathuthukise ngoba enye ingqinamba ebhekene nabantu abasha namhlanje ihlukile kunaleyo ayibhekene nabantu abasha bango-1976. Ngaleso sikhathi sasizabalazela ukuthi iSouth Africa ibe free, sibe namalungelo okufunda noma yiluphi ulimi esifisa ukufunda ngalo. Kodwa namhlanje ama-challenges abhekene nentsha yakithi indaba yokungasebenzi kwabantu abasha, indaba yokuswelekala kwamathuba, nokuyinto-ke sithi la eMhlathuze sifuna ukuthi abantu abasha sisebenza kanzima ukuthi sibalekele ukuthi bandise amathuba. Ngoba i-study noma kumbe ucwaningo lusitshela ukuthi emhlabeni wonke jikelele yonke iminotho yamazwe ekhulayo iminotho la okwenziwa khona i-investment kumabhizinisi amancane ngoba wona yakwazi ukuqasha abantu abaningi. Therefore we have learned noma sifundile kulawo mazwe lawo. Sekukonke lokhu kuzodla imali elinganiselwa kwisigidi samarandi. Ungwezi uthi angakusho ukugcwala umlomo ukuthi njengoba belekelela osomabhizinisi zikhona izinto ezinhle eziyimphumela emihle ngalolu hlelo lokulekelela osomabhizinisi abasafufusa. Zothi nje intsha namhlanje eksiqalile ukwenza something ayiqhubeke ivuke ekseni thuthukisa amabhizinisi ayo namabhizinisi abo siwafisela ukuthi akhule angalokho amabhizinisi amancane ngoba wonke amabhizinisi amakhulu namhlanje aqala engamabhizinisi amancane kwase kuba khona abantu abalekelelayo ukuthi akwazi ukukhula aye phambili. Iyona ndlela ke esicelebrate ngayo uJune 16 la nothi nje kuphela ukuthi sibiza amatende amakhulu kodwa kungekho esizohamba ngempela kukhona impilo yomuntu esithi siyishintshile. So namhlanje we have spent imali engaphezulu dlala nje kwe-1 million rand ukusiza intsha e-150 esemabhizinisini amancane. Ngonyaka odlule sasize abantu abasha abangaphezulu ka-200. So unyaka nonyaka weyimali yona ndlela esocelebrate ngayo uJune 16 yokushintsha directly impilo zabantu. And kwi-program yethu ya last year sesiqalile ukuthola ama-stories amahle to tell people sending us umsebenzi abawenzayo out of umsebenzi sakwazi ukusibasiza ngayo. So ke nxusa kakhulu ukuthi neminye imikhandlo ikwazi ukuthi ithathe umsebenzi ofana nalo namakhansela ethu futhi angalikhathali ukuthi njalo masibudgeta le program siyibudgetele ukuze abantu bakithi bakwazi ukuthi bazuze. Inhlangano enhlanhla yesizwe cooperatives eyenza umsebenzi wokutshala bafuye izinkukhu baphinde bezidayise ezikoleni nasedolobheni nokwenza nakwezinye izindawo baphinde ke bepheke. Ithi-ke ngalomsebenzi abawenzayo maningi amathuba omsebenzi asebewadalile lokho kuzobalekelela ukuthi baqhubeke nomsebenzi omuhle abawenzayo bakwazi ke nokulekelela abanye. Kwamathuba omsebenzi ke sibathathe abantu uma sibona isimo sethu let's say nje kuye kufika ukuthi mhlambe ukuthi sithole ukuthi khona la esibizwa khona mhlambe siyashoda ngoba phela kwesinye isikhathi into mangabe ubiza uzosebenza ukhipha imalini yakho uzenzele but sesibone ke isimo sephakethe ukuthi linjani but bakhona abantu esibabizayo esihleze eduze kwabo esibona ukuthi bayadinga ukuthi besizwe sibabize behambe bosilekelela sikwazi ukubanikeza nathi lokho okuncane sisuke sikutholile sibahlephulele ukuze bengalali bengadlile. Asike seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamkeleke imbukelo ubukelezo nendaba ze1KZN TV nazi ihlokana kuyizona ehamba phambili. Isilo sibambe umkhuleko kwaceza inhlansi yethemba kumasipala waseMzumbe kanti bahlomule ngezitsiza abasakhulayo eMhlathuze. Ukwesela ke izinsizwa zokufunda noma nesikhathi esincane emagunjini okufunda kuvele njengezinye izinto ezitholele kuthina abafundi bengenze kahle ezifundeni ezifana neMaths kanye neScience. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka umcimbi ukhomelisa abafundi bebe ingxenye yokufunda okwengeziwe ngeziphela sonto nangamaholidi abenze kahle ke kumatikuletsheni ngonyaka wedlule. Njengendlela yokuzama ukukhuthaza abafundi ukuba benze kahle ezifundweni ezifana neMaths kanye neScience, kusungulwe uhlelo lokubafundisa lezi zifundo ngezimpelasonto kanye nangamaholidi. Njenge-Good Center iPromaths sikholelwa kwinto okuthiwa i-time on task. Labantwana i-challenge enkulu yabo akunankinga ngumuntu omnyama, inkinga yabo abanawo ama-resource nokuthi esikolweni isikhathi si-limited. Bangena ngo-8 baphume ngo-2 or ngo-3 o'clock. Manje uma ubheka i-mathematics
yabo esikolweni for the whole week bathola only 4.5 hours and uthola ukuthi 4.5 hours no teacher akakwazi ukwenza much. Thina ke on a given weekend senza 6 hours ye mathematics, senza ne 6 hours ye physical sciences. Yabona asicompete necall sizama ukugqwalisela kulento leba yenzile esikolweni so that i-maths yabo ne-science yabo ikwazi ukuthi ithole i-foundation strong kakhulu. Lolu hlelo olubizwa ngeProMaths lwabe Kutlwanong Center for Maths, Science and Technology selbe khona iminyaka engaphezulu kwama-50 kanti selikhiqize inqwaba yodokotela, onjiniyela, ososayensi kanye nabanye abasemkhakheni yahlukene ethathwa njengedingeka kakhulu kuleli. Lolu hlelo luvulele kubafundi bebanga le-8 kuyake kumatikuletsheni kanti nabasemanyuvesi bavumelekile ukuba ingxenye yalo. Umsunguli walo uthike ukuswela izinsiza nokungabibikho kwesikhathi esanele emaklasini ngezinye zezingqinamba ezenza abafundi bangenzi kahle. Sinabantwana lapha eMlazi bayahlangana e-reunion baphuma kule ikolo esihlukene zaseMlazi ezi about 22 and enye center yethu iseMbombolo. eMbombolo nabantwana ikolo zaseMbombolo sihlangana elena eMbombolo ku center yethu. Labantwana ke bafika Saturday bafika lapha ngo7:30 and then from 8 o'clock until 11 o'clock sibafundisa i-mathematics. Then sibanikeza isikhathi ke babe ne-lunch and then from 12 o'clock to 3 o'clock sibafundisa i-physical sciences. Sibafundisa ngo-Saturday sibaphinde futhi sibafundise nge-Sunday. Ama-center wethu minimum baba nabantwana abayi-150 ku-grade. Manje sina like I'm saying 2 centers, enye isizwa i-Liberty enye isizwa i-Investec. Inhloso yokuthi sibathathe ngama-weekend sibafundise kanje senza ama-subjects ayi-2 ngoba lama-subjects ayi-2 i-mathematics and physical sciences siyakholelwa ukuthi ama-subjects abaluleke kakhulu. Njengoba abafundi bebeyingxenye yalolu hlelo abenza umatikuletsheni ngonyaka owedlule bebalwa ke nabenze kahle kakhulu kwimphumela yabo bathole imiklomelo kanti baveze ukuthakasela kakhulu lokho. Sengifike kuDlwanong ngafike ngafunda nabantu abahlakaniphe kakhulu elokho ngenza ukuthi ngingalazi namje. Konke singisebenze kanzima ukuthi ngicine zonke izifundo zami ziphezulu njengabo. Nje akulaleki ngafundile ngoba ngiyazi ukuthi sibaningi esiphasa kahle nalokuthi nje imotivation esitholayo kwi-center aba-alumni iyamotivatana ukuthi nawe ukwazi ukufeza izifiso zakho. Imethi kwangabhedi kangako kodwa nayo kwakubheda ungena kwami kule program lena ingikhombise ipotential enkulu ukuthi uyakwazi ukuthi kanti umaintain o90 plus kwi-math ne-physics okuyizona izifundo lezo abayibheka kakhulu ngisho noma thiwa suya ema-varsity. Indlela ke le program engisize ngayo like ingisize ukuthi ngikwazi uku-adapta on i-workload yami because right now I can see ukuthi yangisebenza le-varsity because I can balance my workload and my also social life all together. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Abantu abathandana nobulili obufanayo kanye nalabo bangaphansi kwesigaba i-LGBTQIA+ bathi ke bafisa ukuthi ke umphakathi wamukele ukuthi ke bayaphila nabo emhlabeni ukuze bezokwazi ukuphilisana. Basho kanjena ngesikhathi kunombungazo wabo eMgungundlovu lapho bebehlangene khona bathi ke yize kubukeka kwehlile ukuhlasela kwabo kepha kusekhona amacala ezinkantolo okubulawa koza kwabo angakaxazululeki kuze kube imanje. Abantu abathandana nobulili obufanayo bathi umbungazo ababewenzile namhlanje eMgungundlovu usho lukhulu kubona. Usuku namhlanje kumina as lubiza inkululeko yami, lubiza ukubaleka kwempilo yami, lubiza ukubaleka koza kwethu. Esikhathini samanje kulula kuthina. Ize ngekho lula as in perfectly, but kulula cause sibuye sibhekane nezingqinamba when it comes to clinics, when it comes to community, when it comes to work. But now, because there are people aba understandayo impilo yethu. For now, njalo lusuku lungichaze kakhulu sitshengise i-community, sitshengise i-province ukuthi nathi we are peoples, siyaphila, we are here and we are here to stay. Njengoba ngila kuyavela ukuthi ngiyinhlobo yomuntu and ngibona ukuthi abantu bazokwazi ukuthi basamukele ngalolu suku la namhlanje. So ngilibona nje libalekile liyangiveza langiqhamisa kahle kahle. Laba bathi ukuhlasela kwabo kudalwa yibona kwesinye isikhathi. Indaba iqala kuthina as gays
we need to stop ukulandela abantu ikakhulukazi singabazi because abantu abane anger ilabantu singabazi abantu baqhamuka kuthena as bathi sinemali abantu bese betargeta leyo ndaba ukuthi thina sinemali ekubeni sibe sisebenza kanzima thina as gays we need to stop ukulandela umuntu ongamazi ikakhulukazi akakapheli ukuthi siyafa. I lost my friend last year. He was gay. Angazi noma ngalimention igama lakhe but igama lakhe ukhulekani Gomazi besilwa icala lakhe la eHigh Court ePietermaritzburg but abenzi baphelela kanjalo because he was raped wathelwa ngeacid wahudulwa ngemoto washawa ngamatshe because of ukuthi ugay. So ayikakapheli indaba yethu ukuthi siyabulawa kodwa nathi ngicela sithathe ustop kuthina and into kakhulu ngicela sike sikiyeke ukuthi sizihambele sebafaneni sifese ukuthi siyabathanda asimlinde umuntu eze kuthina then umuzi umuntu umekushela futhi umbone umuntu okushela ukuthi kuyena yena. uMasipala uMsunduzi uthi uyazibophezela ekutheni usebenzisane nalolu hlaka. Siwumkhandlu waseMsunduzi ukuthi sizosebenzisana ne-LGBTI community ukuqinisekisa ukuthi izidingo zabo ezinye zazo siyakwazi ukuthi sizenze lezi singakwazi ukuthi sikwazi ukuzenza. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube semgungundlovu. Asike seyitolo futhi sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-1KZN TV nazi ihlokwana bekuyizona beyihamba phambili. Isilo sibambe umkhuleko kwaceza inhlansi yethemba kumasipala waseMzumbe kanti bahlomule ngezitsiza abasakhulayo eMhlathuze. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Rand lakuleli lu-18.41 maqhathiswa nedola semelika libona R9.70 maqhathiswa ne-euro libo R23.27 maqhathiswa nopondo waseBritain igolide lona lu-$2,027.34 ounce olungahluzwe wona u-$86.39 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Yize-ke noma kubikwe izinkinga ezibikwa kuma-CAA African Senior Championships abasubathi bakuleli-ke basaqhubeka nokunqoba izindondo ukuze-ke kusongwe behleli-ke endaweni yokuqala ngaphambi kokuthi-ke kuqala imidlalo yokusonge lakuleli-ke bese kuqoqwe izindondo ezili-16 beziyisikhombisa ezegolide zintathu ezesiliva zibe yisithupha ezethusi. Le midlalo-ke eqale ngolwesithathu ledlule beyiseDola eCameroon lube luhle kwabakuleli usuku lwangolwesibili njengoba-ke benqobe izindondo ezinhlanu. Izintokazi uJoanne van Dijk uhlabaneke ngegolide kwi-javelin throw, uJan van Schalkwyk utholeke yesiliva, intokazi uAshley Erasmus odlala i-shot put uphule irekhodi lakuleli ngokuphonsa-ke ibanga elingu-18-17. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele-ke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke sophinde sihlangane futhi. Nisale kahle emakhaya. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.